I don't know what should I say. I have a man of the house or what? And then sometimes he decides to come, sometimes he decides not to come. Izizwe ungizwe kahle. Izizwe has nothing to do namathuna. Wathi nje wathatha izizwe ozigubhele ethuneni sekwenye into leyo. Kunabalozi abakhandwayo, kunabalozi bendalo. Ngoma ungabheka indabuko yabalozi ukuthi abalozi badabuka kuphi. Abalozi badabuka emabuthweni, amabutho lawo wayephila emhlabeni. Kungako thola mandulo okhokho bebakwazi ukuthi imfuyo yabo iyaziphumela iyazibuyela. Kodwa wena uyiboni lento eziqhubayo. Awuyiboni lento eziqoqayo. Ungizwe kahle ubunyango obungoma buchinji mkhulu. Abungeke buchinje. Indlela yokulapha ngalapha ngendlela yami ehlukile nawe ohlala lapha ngendlela yakhe ehlukile ngoba amadlozi asiphetha wafana asebenza ngokungafani kodwa le ndlela bekulatshwa ngayo mandulo namanje kusalatshwa ngayo. Hello, everyone. Welcome to another interesting episode of Manches and Thoughts. My name is Patanani. I am your chef, and I am not alone. I don't know what should I say. I have a man of the house or what? And then sometimes he decides to come, sometimes he decides not to come. You've got stories. What's going on with you? Schedule. No, but you need to make time for the Manches and myself, of Yeah, course. but not ungkhona manje. No, but after how long? Oh, it's only 2 weeks. No, 2 after, weeks. No. There are Manches today. Mama Chef. So you see? Phela ukhumbule ezinye izinto angithi ngihlala ngisesigodlweni mina manje ngisebenza abantu manje nokukhathala. No, but you need time even for thank you. Hayi sengikhona ningasakhathazi kusengikhona. Thank you. On that note. On that note. Le khande elincane leli eliphethe ulwazi oluncane libuyile lizonqamulela futhi. But anyway, let me not take the shine away because I already started, but I'm so excited that you're here. Amen. And please introduce yourself. Those who don't know you, Yeah. Who are you, where you from, and what's special about you. You can also leave your numbers if you want, so that after this, anyone who wants to contact you, they can do that. Ngazi uzongithola lapha kule yellow page, yellow book wale. Do we still have that book? Please introduce yourself. Siyakhuleka kubalalele ekhaya namamantshi zonke asihlangene nawo la ekhaya namuhla. Isalukazi sandoda lesigogoda luvala umondlo weyintandane esehlula amanye. Umazi sebhulo sebhula imizamo amadoda ayibhekise phasi. Makuthiwa isigoba amagagu, isigoba izazi. Laba bathi bayazi, laba bathi bona baphakeme kakhulu bayagoba. Siyakhuleka utholakala eFosloras ku 076 298 8184. Mawufona ungathi ufuna ukukhuluma nami, ngeke ungithole efonini ngihlala ngisesigodlweni mina. Ngoba mangizophendula ifoni abantu nje balapha nini. Ngoba mina umsebenzi wami ukuthi ngalesikhathi nyane esincane ngishare ulwazi lami lele nginalo namamantshisi na wonke umhlaba jikelele. Manje ngithi lapha ekhaya hlalani nimamele, niphuza ikhofi yakho, phuza ugologo, thatha ugologo wakhe, oshisa inyama yeka leyo nyama umamele. You know what, let's be a chess. You know most things. You know. Yes. I don't take you. I don't take you for granted. Phela le iron le insimbi ayigobi. On that note, nizwile usichazile ukuthi ungubani. My Manches that are here with me, please stop recording. Thank you. Nizwile ke usichazile ukuthi ungubani, ubuyaphi, what's special about him. I am so excited that you are here. And please know that I don't take you for granted. Amen. It's an honor to have you here. And the Manches that are watching us at home, I'm sure they are excited. KG, are we still fine now? You can tell them. Are you fine with your... No, that thing of yours? Okay, never mind. So, okay, never mind. Namhlanje Tabula, ngifuna sikhulume ngezinto ohlale ukuzibala eshowini but you never get an opportunity ukuthi ugxile kuzo, ukhulume kakhulu ngazo, usifundise ngazo, and I've got so many questions. Why you are having a lot of bodyguards? Hayi man, akusinto esingayikhuluma. Uyikhathe lo ongayifaki. Uyikhathe lento yakho. Iyazi waza sidudla. Sidudla.
Wesidudla. Okay, sorry. Ukhathi ungayifaki le lapha yana. Lo uyangidlisa manje. Okay, Dabula, namhlanje ngifuna sikhulume ngamabutho. Yeah. Kahle yini amabutho? Siphinde sikhulume ngezizwe. Yeah. Yini izizwe? Siphinde sikhulume ngezilwane. Yeah. So ngingeze zonke lezi zinto lezi. Yeah. So sungaqhubeka angikhathi angikustopi ngiyokstopa there and there but nje usungayibamba nje uvela uye nawo indaba. Masithinta uthinte izihloko ezibaluleke kakhulu ebunyangeni and buyimfihlo. Buyi-backbone wobunyanga lezo zibalayo. Asikhulumi ngobungoma. Lento lezi isangoma ngeke asigaye. Lento lezi mawuyisangoma esesijulile sesiqinile. Sesiqina ikhakhayi seliqinile then ungakwazi ukukhanda izizwe namabutho. Akona wonke umuntu ukwazi ukukhanda izizwe, amabutho nezilwane. Ngoba phela lezo zinto lezo zicishe zifana, cishe zenza umsebenzi ofanayo kodwa zihlukile. Masikhuluma ngezizwe sikhuluma lezi zinto imimoya yonke. Masikhuluma ngezizwe sikhuluma ngemimoya ekhandwayo. Ekhandwa abantu abajulile kakhulu ngoba masikhanda izizwe zihlukane kakhulu. Zikhona izizwe zokubhula zokuprofita, khona izizwe zokulanda, khona izizwe zokubethela, khona izizwe zokuhlanyisa umuntu zokuthi umuntu ahayize. So izizwe zihlukahlukene ngezigaba zakhona. Ngoba masikhuluma ngezizwe itive, masikhuluma ngetive sikhuluma iSouth Africa inezizwe zayo. iMozambique inezizwe zayo. iNamibia inezizwe zayo, iZimbabwe inezizwe zayo. Ngendlela ezihlukahlukene ngoba mawuhamba uya kuMalawi uya Mozambique mabakukhandela izizwe bona izizwe lezi kungako sometimes uthola ukuthi umuntu bikahambile athi uyothwala endaweni ethize or uyofuna into enhlanhla endaweni ethize mhlambe eMozambique, Tanzania, Malawi uyale phezulu or Zimbabwe ngapha ngenzansi uya kubo Namibia. Lo muntu lo mabafike bamkhandela lento lena eyizizwe ngoba into enhlanhla angeke uyikhande into enhlanhla ingafaki izizwe phakathi. Ifana noma yabona manje okay sizoyithinta nje kancane kodwa ngiyithinte ngokuqhophelele ngoba manje khona imfihlo engamelanga zidalule egcineni. Not a problem. Utold sometimes omunye umuntu sikahambile eMozambique bafike bamchabe ngalento egazini bese lento iphenduka kuba umdliwa. Ngoba phela manje sekukhandwe izizwe ngenye indlela ngoba nabanezizwe zabo abazikhanda ngendlela yabo. Bese wona mawubuye ekhaya lento siyashaya ekhaya yalimaza kodwa kubo izizwe. Itive kubo. NaseSwatini kunezizwe zakhona. You understand? Into ebalulekile kwizizwe ukuthi zikhandwa ngani. Kunemithi efakwayo phakathi khona ezinye izizwe ezingafakwa mithi inhlobo. Esisebenza ngamathambo kuphela. Amathambo wezilwane, amathambo wani. You understand? Kuya ngokuthi manje lezi zizwe lezi mangikhanda izizwe zokuprofita. Kumele izwa ngomoya libe khona lapho. Vele emoyeni kumele libe khona lapho. Ingqungquli ingamele zibe khona lapho. You understand? Nezinye ke izinto ezingenayo lapho manje lento mawuyikhanda ifana noma ukwi-manufacturing company kuyenziwa i-console ngenza example kuyenziwa ama-glass and bayazi ukuthi what 350 milliliter 200 millimeter bayazi ukuthi the volume pressure ekumele ibe ingene lapha ebhodleleni ingakanani. So nezizwe nazo zinjalo mawukhanda izizwe zokuprofita uzikhanda ngokuthi lezi uzikhandela ukuthi uyazikhulumisa ukuthi njoba ngenikhanda madoda ngikhandela ukuthi niyoprofita manifike emntwini mangenifake emntwini bese niyakwazi ukumxoxela indaba zabantu. Into ebalulekile kwizizwe ukuvuswa kwezizwe ngoba manje zonke inyanga zonke izangoma seziyakha izizwe bese umuntu afaka igazi lapha kulezi izizwe lapho soguqula uzenza enye into phela manje kungako ukuthi mawuqeda ukuzithatha lezi izizwe uzifake ekhaya zishaya ekhaya zibula zingozi zi-dangerous izizwe. Kungako uthola omunye umuntu makazikhanda maceda ukuzikhanda sikazivusile bese sihlanyisa yena manje. Okhona ukuthi uyikhande sihlanyise. Amen. Okay. Phela manje le mimoya uyayivusa ukuthi iphile phela. Ngoba le mimoya iyavusa ukuthi iphile. Njengeglass mawuceda ukuliyenza ngithi seliyaphila ngithi ngoba seliyenza lento kumele liyenze lifaka amanzi lifaka udrink lifaka ugoloko kodwa lawa laphuka lisasebenza. Okay, Dabula uthi izizwe khona into ekhandwayo basically. Yakhanda izizwe. And kukhona ukuthi bakuthandela ukuthi uprofite ngazo. So kukhona ukuthi umuntu akasiwe umprofit but ukhandelwe izizwe. Kufaka izizwe ukuxoxa indaba zabantu mkhulu.
phela izizwe azikhathali ukuthi uyinyanga uyisangoma umthandazeli uyini mawuyile nje kumlapho wazakimi wathi ufuna itive ngokuhlaba zona egazini even noma sithatha usikhotheni lapha laba sabacotsha amabox lapha eJoburg simthathe simgeza simhlome izizwe sithi hamba borofita uyaborofita kahle ngoba nabafundisa ngithi bayazifaka izizwe babakhulekela abantu lapha ukuthi zikwazi kubaxoxela ngoba zibiza amagama kunezizwe kunamachachi kunezizwe khona izizwe esikwazi ukuzikhanda ukuthi zikwazi ukubiza ama-date amagama ama-events yonke into zibona yonke into ziyaxoxa kodwa lezo zizwe akusona isipoki omunye umuntu lapha ekhaya uzothi mara lento maseyivukile iphila kusho ukuthi sekuyisipoki akusona isipoki imithi egayiwe yaphakamiswa yavuswa kube khona ezinye izizwe zokubethela iziyagada lezo uma uzikhanda nazo kunezinto ozinye ozi-edayo sisafana lezo kuborofita ngoba manje lapha sowukhanda into ekumele igade manje bese uma sowuzikhandile lezi zizwe wazivusa zaphila angithi manje Dabula uyangithusa qhubeka. Okay, before qhubeka ngicela ungitshele la. So izizwe yeah wonke umuntu uyakhona ukuyikhanda or kumele ube gifted ukuyikhanda or nawe kumele unikwe izizwe in order for you ukuthi unikeze abanye izizwe. mkhulu yazi lento injani ulwazi olusenjuleni kakhulu ngoba abantu bebanolwazi lokukhanda lezi zinto most yabo abasekho emhlabeni if azange waphila nabo labantu laba bakufundisa ukuthi izizwe zikhandwa kanjani ungangitsheli ngedlozi lakho ukuthi idlozi lakho lizoza kwemathongeni likukhanda kubonisa ukukhanda izizwe khona itepo ozozimixta lapho ngoba it's unlike ukuthi uhleli nodabula kanje siyazikhanda straight sizivuse siphile kufika umuntu athi uhambele umfazi wakhe simthathe simnike sithi nazi ngizosebenzisa kanje nakanje nakanje abuye nama result umfazi wami ubuyile lo muntu uyabona ukuthi lento siyikhandile iyasebenza ngempela ngoba etegcineni kumele uyikhande lento iphile iyenze lento efuna ukuthi iyenze ngoba akuyena wonke umuntu okwazi ukukhanda izizwe ngoba nezizwe lezi khona izizwe ezingakwazi ukungena esigodlweni la kuhlala khona eminye imithi yakho thizeni ngoba lezi zizwe lezi zifike zicindezele le mithi yakho bese zayibulala amandla le mithi ngoba phela le izizwe zinamandla kakhulu ngoba phela lento uma ngiyikhipha ngiyithatha lapha la ngifaya khona kumele ngishaywe imfengane ngikhulume nazo ngemfengane ngizikhulumisa ukuthi namhlanje seniyaphuma la ekhaya seniyosebenzela umbatha seniyoba ingane zakuphi ezikambatha la umbatha anithuma khona ukuthi lento niyenze noyenze ngoba ziyamamela. I've got a question. My question is izizwe nemkhovu yeah azifani neyipoki azifani ehlukene. Okay, uzoyichaza. Yeah. And then another question. Do we have a situation where ngoba uthi kumele lezi zinto zikhandwe zivuswe kube neyitepe elandelayo? Yeah. Do we perhaps have a situation where maybe mina ngibonile udabule ikhanda lezi zinto then nami sengiyokwenzela abanye but not having full information but ngibone ekhanda then like I'm copying what he was doing. Angithi phela lapho sekuyingozi kakhulu. Yazi lento ifana njengani? Ngizoyenza isibonelo. Umuntu aze kimi oyinyanga abone ukuthi ngisebenza kanjani mangisa abantu emanzini ngenzani bese naye afuna ukuyisa abantu emanzini awunawo lawo mandla so ufaka impilo yale ingane lezi zabantu engcuphekeni ngoba phela wena awunalo lelo qobo awunalo le relationship nalo mnikazi wamanzi lapho manje njalo uyathula uyakubona ukuthi uzala uyenzani la ngoba wena ngikwazi kungaka uzothola manje izangoma nabathandazeli abantu sibahamba namanzi ngoba usuke ukopele udabula kanti awazi udabula ukuthi lento uphiwe ubona udabula khulumisa amanzi adlala ngamanzi lapha bese nawe ucabanga ukuthi uzoyenza lento ubona udabula ngene izibeni ngoba 1 ngoba 2 nawe ufuna ukuyenza uyofa so nezizwe nazo zinjalo angeke ungibone ngizikhanda ukuthi ungibone ukuthi awazi nenye imfihlo ngazikhanda ngihleli nawe kanje ngizikhande ngigaye ngiqule phambi kwakho ngithathe ngihlanise ngiqule mara kunemfihlo khona ezinye izinto engizozihamba ngingene esigodlweni ngizithathe ngizifake la nendlela yokuzivusa noma sengiqedile ukuzigaya ngeke ngizivusa ukhona ngoba kuyimfihlo ngithi izizwe ungizwe kahle izizwe has nothing to do namathuna wathi nje wathatha izizwe ozigubhele ethuneni sekwenye into leyo
Awusaksesanga izizwe leso. Ngoba manje sozingcolisile sezithwebulwe eminye imimoya engekho right. Manje lento leso enye into manje akusesanga izizwe. Ngoba nangaphandla ngithi mawuya boMalawi bona bavele bazikhanda kanjalo bazithathe bazivuse ngomuntu ethuneni. Kungako ziphakama ziba umdliwa ngoba the way bazikhanda ngakhona izizwe ngaphandle boMalawi, Tanzania bazithatha bazivuse ngomuntu ongasekho emhlabeni. Ukuthi manje lezizwe ulo muntu manje akusesanga izizwe sekuyini sekulo muntu omthumayo. So uthuma umoya walo muntu. Dabula just holding there. Manches, any question on this? Please just go to the microphone there. Just go to the microphone. Abantu banginikeza amabhomoda namhlanje. Microphone is there. Any questions? Any questions? Yes. Before you start, Mama Chef, anyone please stand next to Mama Chef. Another one, the last one, stand to Mama Chef. The third question, stand to Mama Chef. Okay. Yes, Mama Chef. I-question lami ukuthi ngizobala boTanzania, Malawi. Yeah. Kahle la ekhaya eSouth Africa kuchaza ukuthi imithi ayikho na. Mangabe ikhona, ngabe le yangaphandle iyokwazi ukusebenza na? Okay. Ngicela ukuphendula manje, ne? Ungizwe kahle ngithe mangiqala iSouth Africa, Swazini, nani zinazo izizwe zazo. Bengikwenzela nje isibonelo ukuthi indawo nendawo inendlela yako ukukhanda izinto. ISouth Africa miningi imithi eSouth Africa. Ungaya yini that side of Limpopo. Limpopo inemithi eminingi. Uyahamba eEastern Cape inemithi eminingi. Joburg inemithi eminingi. ISouth Africa rich ngemithi. Mina ngeke ungithole ngiphuma nyanga phandle. Akunaso lesikhathi sokudlala. Angisangananga la ekhanda. Ngiphilile mina la ekhanda. Ngoba yonke into ngiyakwazi ukuzikhandela mina. Kodwa labo abaphumayo baya ngaphandle basuke bayazi ukuthi bayini bawufunani. Bayazi bona ukuthi bayeleni ngaphandle. Awungitshele nje umuntu oyi-1 wabuya ibhaki yakhe or imoto yakhe igcwele imithi emuva athi ubuye ulanda imithi. Kodwa ubuye ulanda imithi, ubuye nebhege encane ngayo school bag kodwa ubulandela abantu imithi. Leyo mithi uthi uyisebenzisa 1 week iphele mos. Futhi uyabonakala ukuthi awuyelanga imithi khona lento oyelile. ISouth Africa inayo imithi, izizwe nathi siyazikhanda la. Amabutho siyazikhanda, yonke into siyakwazi ukuyikhanda. Nethi nje abantu baya ngaphandle banana this understanding neperception yokuthi ngaphandle imithi yakhona is stronger than South Africa. Kanti cha. Sekuya ngogcobo namandla ophiwe lona idlozi lakho. Ngoba ungahamba uye wami ngaphandle boMozambique uye kuphi Swazini ungasizakala. Kodwa uphethwe ilumbu. Kodwa ufike kudokotela wala eSouth Africa afika kulaphe simple. So nethi nje ukuthi siyazingabaza thina la eSouth Africa. Thank you. You know what, on that note, are you answered? Yes. Are you happy? Listening to what you're saying, I'm coming back to you. There's this show, one of the television borders. Gune other chemicals that you can't take to other countries. When you get to the border, they will destroy that. And they normally say that, which I understand them. Remember when we are taking other herbs to another country, yes, they might ruin even environment of that. So now what you're saying, it makes sense. I hope the Manches are listening and they are learning, because at the end, it's all about learning. Yeah. Thank you. Yes, ma'am. Thokozani. Ngifuna ukubuza umkhulu because kukhona into ayikhulumile ukuthi ngezizwe ne ukuthi they do bakhipha amagama and all that. Are you saying to us izizwe, not that I'm out of the topic, izizwe nabalozi, they've got similarities somewhere down the line? Okay, kubuza. Yes. Ukhumbule into eyi-1 mawungabuyela khona itopic la besikhuluma khona ngabalozi. Kunabalozi abakhandwayo, kunabalozi bendalo. Ngoba ungabheka indabuko yabalozi ukuthi abalozi badabuka kuphi. Abalozi badabuka emabuthweni, amabutho lawo wayephila emhlabeni mandulo. Ngoba ibathi labantu babizana ngani ngenkwelo.
ngoba ibalwa thothi baskethada basabonana babizana ngani ngenkwelo manje abalozi bahlukile nabo kunabalozi baphezulu kunabalozi baphansi manje labalozi laba bavuka lebutho lelabalozi malivuka livuka ngenkwelo ngoba la ndlu emhlabeni lenzani likhayela bakubo ngenkwelo manje malivuka likhala ngani ngenkwelo kunabendalo abahamba nani nedlozi lakho labo uzozwa emadlabeni ngathi kukhala imfengwane ngathi kukhala amanzi ngelinye ilanga sathi hleli la bakhona bayizwa lapho bakhuluma la phezulu abalozi la lawe bakhona bazizwa ngathi mangikhuluma ngazo ngoba nami ngisebenza nangaba ngithi manje bangikhulumisa bangitshela ukuthi sowujula kakhulu manje stop ngoba nawo banendlela yabo yokuthi ukwazi ukubamamela isikhiye sabalozi ukuthi ukwazi ukubamamela fana nezizwe kumele ukwazi ukuzimamela because you don't expect a white man in a white suit. Are you answered, my angel? Are you happy? Are you happy? Are you happy? Not really, but Why are you not happy? Just tell us. izizwe ziyakhandwa izizwe. Yeah. ukuthi bakhipha amagama, they can even give you a date. Yeah. Okay. And then abalozi, they also do that. Yeah. My question was, are there any similarities between the two? La zidibana khona. Angeke sihlangane. Le enye yemvelo, le enye ikhandiwe. Okay. So wena mawunabalozi awuzidingi izizwe ngoba zofike zixabane manje. Thank you. Manje zona zingawenza umsebenzi ocisha ufana kodwa ufike samo uphambana. All right. Ngoba lezi manje izizwe ezifakiwe kuwe zinomkhuba thizeni manje otshelwa inyanga yakho ukuthi njengoba manje uphethe izizwe zokubhorofita lezi zokubhorofita ithi uzophuza ini or uzobhema ini or uzozikhama ufuna ukuzivusa ufuna ukuzimemeza manje uzozenza kanje nasi isikhiya sakhona but abalozi baza at any point in time and abalozi they take time to mature. Yes. Umlozi angeke ukuthi unabalozi ucanga ukuthi ni 1 year bobe sebaqhumile angeke unamanga bazoziqhumela ngesikhathi sabo siba right kodwa izizwe ngokufaka namhlanje ziqhuma kusasa unamhlanje. Are you happy now? Very happy. Thank you. Dumela mkhulu Gogo Tabulu Valo. Amen. Ne ke kopa go understand that I think in one of the episodes I watched a while back, uye wathi izizwe ziyalapheka. Ke khale nyana so or abantu umuntu onezizwe angalapheka or something. Yeah. I've got a family member, I'm not going to mention his name. This guy started going mad. Ronald Yeah. he's going mad, but Yeah. but I think he sees things in a dimension. Yeah. Ahleka yi-one. He's probably in the 5th or 6th dimension. Yeah. Where he can even explain how the so-called Anunnakis look. Yeah. And re musitse somewhere ba re no motho wa kula mo tlhogong ha sharp. So I just wanted to understand gore e ka no ba zizwe ntho eo or what is that exactly? Yeah, it's a very good question. Into ebalulekile kunezizwe ngibale inhlobo eziningi zezizwe. Zikhona izizwe ezibethelayo ezokuhayizisa umuntu ukuthi umuntu aphambanelwe ekhanda bamfakele sort of like amafufunyana. So into ebalulekile kulowo muntu lo if akadalwa kanjalo lento ivele yambamba nje suddenly ngoba phela lento lena izizwe lezi ukhumbula into eyi-1 izizwe lezi omunye umoya okwazi ukwembulela into ezisemfihlakalweni emhlabeni ngoba phela manje seziphila neminye imimoya zikwazi ukungena kweminye imimoya kwamanye ama-room avaliwe ngoba phela manje lento le awuyiqondi ukuthi iyisilwane noma yini ngoba iziphilela emhlabeni wayo uwodwa. That's why uzothi sometimes umuntu ofakwe izizwe makalele aboniswe yonke into nomuntu ozofika kusasa kuyambona noma ingozi izoza kuyayikwazi ukuyibona akwazi ibuye futhi zimnike isolution ngoba zisimart ungidlula umuntu. Kodwa manje into ebalulekile lapho angikwazi ukuthi mhlambe ngithi bamshaya bamphose ngezizwe noma bamenzeni. Into ebalulekile ukuthi kumele ahlolwe kuqala kujulwe kuyesibona ukuthi if izizwe yini isikhiya salezizwe
lezizwe ziphila ngani ngoba khona ezinye uthi manje umuntu akasadla akasaxoxi nabantu sekathulile nje usmile ayi1 kodwa bika right sikatshintsha sikanaba nama habits amasha manje sleeping pattern iyachintsha you understand ukudla sikayakuchoose ukudla kunamafutha akasakufuni sometimes kumele siyibheke sothi izizwe kanti omunye umuntu bamshanga bamphosa ngotikoloshi ngoba utikoloshi usmart utikoloshi yakwazi ukuziphendula azenza idlozi akhulume njengogogo wakho akhulume njengomama wakho utricky utikoloshi ukwazi ukukutshela ukuthi izolo wena bowudlala izolo bohamba nobani ngoba uphila komunye umhlaba ukwazi ukudonsa umqondo wakhe ureflect kuye quick in a blink of an eye so kubalekile ukuthi ngeke umconclude ukuthi izizwe noma yini into ebalekile ukuthi ayi umlaphi ayohlolwa babone ukuthi kahle kahle lo muntu lo uguliswa yini sikwazi ukuthi mhlamba lapheke. Wow. I've got a question. Izizwe. Yeah. Kunezangoma eziningi manje. Nonke niyazi. Abathandazeli abaningi. Yeah. Inyanga eziningi. Just your thoughts. Yeah. To share that question. Yeah. Do you think some of those people izizwe? Angeke ngithi izizwe empeleni. Ngoba phela manje abantu masibathwasa ababaningi kanje. Kumele siyibheke on a separate aspect. Ukuthi empeleni labantu bathwasa ngoba banesimo semimoya yabantu abadala yokuphilisa abantu noma thina ogobela sesibona iopportunity yokwenza imali ngamathwasa. You understand? So angeke ngithi izizwe per se ngoba phela omunye uyakwazi ukuthi khona izizwe ezinye abanye abantu abazigaya bazithanda bozifaka empambaneni zendlela bazigqibe khona bazifake khona zithwebula wonke amathunzi thothi umuntu ondlule lapha sikandlule kuzo lezizwe manje sikaphupha ini seziyamphupisa lezizwe sezimphupisa bani sezimphupisa liyagobela losikhandile naye noma lishisa kwakhe lezizwe lezi angithi manje ubiza amathwasa la zifikela khona lezizwe zihayizisa wonke umuntu bese ngathi unedlozi umkhuba loyo. Izizwe zinamandla kakhulu ngoba izizwe zenza yonke into ofuna ukuthi ziyenze bafuna zilanda umuntu impahla edukile ukubethela ekhaya ukuqinisa umuzi sengisho ukuthi indoda mayifuna ukubamba umfazi ziyangena izizwe lapho mawufuna ukuba nesithembu ikhona izizwe zokuhlanganisa abafazi Yo siphila emhlabeni so manje onzima. izizwe lezi angifuni isifocus ekuzizwe zokuborofita kuphela ziningi izizwe kona izizwe zokubamba abafazi umuntu unabafazi abayi3 ufuna ukwenza isithembu uyabashaya ngazi izizwe ufuna ukubethela ekhaya ukuthi noma umuntu akuthumelela ngemithi manje le mithi ifika ishaya kulezizwe lezizwe iziphosele emuva futhi ngoba phela manje sometimes uyalithola iphondo lempofu sethi iphondo lempofu ngilikhanda izizwe ngani iphondo lempofu ukuthi manje mangiliphosa liyohamba lokushaya ube nezibhopho or sometimes ngithatha izizwe ngisithathe ngisifake nomese phakathi lapho mangizithuma ziphuma nanomese zokuhlaba ngalomese zikhona izizwe zokwenza ukuthi umuntu aginqike ngemoto so izizwe ziyenza into eningi kakhulu kungako ziyingozi akuyena wonke umuntu uyabona namhlanje izangoma zikutshela ukuthi mina izizwe ngiyazikhanda kuthule ngibuke ngene khai lakho lisemanzi for ukuthi ungabe ungakhanda izizwe wena sasaba ukungena ezibeni uzokhanda izizwe Before siqhubeka phambili. lento lena maselishonile ilanga so uhleli kanje uhlelile wedwa yaqhamuka lento ikhulumisa igangile lento ingafika ikuthape ishoulder lamuntu abheka komuntu ikuthape ngabe abheka komuntu ubaleka wena esigodlweni sakho. Okay, Daula, thank you so much. Guys, now let's move amabutho. Yeah. Ngicela ukuthi uthashe amabutho manje. Bese nibuzele bayimanje izizweni nawo singena kumabutho. Yeah, amabutho acisha afana nezizwe. Nendlela yokugaywa iyafana. Indlela yokugaya. Into ekhona ukuthi ngizokwenzela kanje. Kunamabutho wendalo. Kunamabutho wemithi. Esiwakhandayo ngemithi. Ingizwe kahle. Kunamabutho awendalo. Uthola omunye umuntu uyisangoma athi yena unamabutho uhamba namabutho umkhulu wakhe makavuka khumbula mandulo amabutho iwona wagada inkosi
bewahlala phethe ihawu nomkhonto bahlale bavunulile ba ready for impi so bona vele ibona bagada i-territory yenkosi so lawo bantu uthi umkhulu wakho beya amongst ibutho lapha kodwa wandlula emhlabeni kodwa manje makavuka aza kuwe ngoba ubonile ukuthi sothatha umsebenzi wabantu abadala uvuka nalo lelabutho kungako ukuthiwe akuthuma entabeni umkhulu athi hamba ukuyenza so entabeni wenza ukuthi lapho sukuphakamisa amandla olamabutho hayi amabutho lawo muthi kodwa amabutho lawo wendalo lawo bewaphila mandulo lawo bewakwazi ukuthi bewama gangsters phela amabutho bewama gangsters amabutho ngoba bewakwazi ukusuka kule village aye kule village athatha inkomo zonke ngenkani nabafazi bazithatha bazibuyisele kule nkosi baye kwenye village futhi naleyo village leyo bayenze same thing so lawo bekwamabutho ama-robber ama-highway robbers impilo yakudala baphila kanjalo tothi inkosi ifuna ukuyiphatha yonke manje eGauteng kumele ibe nebutho elistrong irecruit nabantu abastrong bese ibe nenyanga ezokwazi ukukhanda izizwe zokuthi manje amabutho lama wayempini kumele akhothiswe ancindiswe zona lezizwe namabutho ngoba ngeke bayempini singekho izizwe akusiyinto yamanje namabutho akusiyinto yamandulo into yakaya kudala ukuthi mawazi ukuthi inkosi ithi nayi right hand man yayo iyamthatha umusenyangeni yayo bamgcabe ngomuntu inkosi buyithatha igazi lakhe igcabena lo muntu ngale gazi lakhe ukuthi lo muntu angibetray inkosi hamba igcatshwe bese ibuya ya angithi phela manje sekubuthakathi lo ukuthi phela manje sengiyamthemba uPhathanani kodwa uPhathanani ngifuna ngangibetray ngimuse kwinyanga yami ebambe isigodlo sonke samabutho nomsebenzi wayo phela inyanga inkosi nenkosi nenyanga namanje ungaya kuphi abobana engibamisa ngamagama banezinyanga zabo ezibabhekile uma banenkinga noma hamba aya kuphi yiyo lenyanga emsebenzelayo manje kunamabutho agaywayo ngamathambo nangemithi gayela ukuthini kodwa amabutho mina ngiwathanda into enizokulwa kakhulu ayalwa ayavikela amabutho izizwe ziyalanda ziyadonsa ziyaborofita ziyaphakamisa inhlanhla nenhlanhla izizwe zayiphakamisa kodwa amabutho ayalwa ayabethela yenza yonke into nokuqinisa umuntu magomela ini amabutho asebenzayo kakhulu nezizwe nazo ziyasebenza kodwa manje mase emabuthweni sesiyajula kakhulu sesiqinisa isandla manje sesiyaqina nokugaya sikuyahluka nokwenza sikuyahluka asabi soft njengezizwe khona abanye abantu abanye amabutho abawaphakamisa ngegazi mhlawumbe bawaphakamisa ngembuzi abanye bawaphakamisa ngani you understand kodwa into ebalekile ukwavusa iyona imfihlo ukuthi avuswa kanjani amabutho nezizwe ungazikhanda zonke kodwa uhluleke ukuzivusa ngoba kunomuthi obalulekile lapha kumele ufake kunempande obalulekile kumele uyifake ukuthi lento ivuke iphile mawungenayo lo mpande angeke kufanele nje ukuthi awuphethe umuthi nje okuthulile ukubhekile umuntu nje. Let's give the Munchies a chance. Munchies, are you guys still fine? Yes. Lena Iyasinda. Any questions? To the microphone. Another one. Three of them. Guys, this is your chance to ask questions. When I'm doing these segments, it's for you to ask questions. You know I don't do them a lot. So maybe after this one, we can get it next year. You don't know. Yeah. Honestly. Because this is a chance for Young you guys peas. to ask questions. Because from now on, back to my house. Ask a question. Thokoza Amen. Thokoza gogo. Amen. Bengifuna ukubuza ngale ndaba yesithembu ngoba ube wayithinta wathi mawufuna ukukhanda isithembu uyabafaka izizwe. Manje bengifuna ukubuza ukuthi kwenzakalani mase ucabanga ukuthi awusabafuni ke noma ushona kuzoyenzakalani bazophinde begane futhi noma bazohlala benjalo. Kulo mbuzo loyo ukhumbule lento lesithembu akusiwona wonke umuntu okumele abe naso. Lento yesithembu ifana njengobizo. Ngoba isithembu awusithatheli wena ukusatisfy ama desires wakho nama nerves wakho. Kodwa usithathela yini abantu abadala la. Thothi manje ugogo usafuna umakhela umuzi wakhe.
Kumele uvuse umuzi wasekhaya komama, kumele uvuse umuzi wasekhaya kobaba nomuzi wakho. So akuyena wonke umuntu ovela avuka athi yena sikafuna isithembu ngoba ubona amantombazana soyamhlanyisa la ekhanda, cha. Usithatha ngesizathu sokuthi ufuna ukwakha umuzi, it's an instruction ebuya kuphi emathongeni. So lo muntu uyazi ukuthi noma sithathe isithembu asikhanda, uyazi ukuthi angeke ashiye phansi. Ngoba usuke asithatha ngenhloso yokuthi vele laba nyofana. Ukhumbule mandulo bowuthi mawuphila kungako bowuthola ugogo wakho le emakhaya ahlala yedwa kodwa umkhulu la eGoli uyasebenza la eGoli kodwa ugogo lo akekho umuntu ozomthinta. Kodwa umkhulu ngapha nomunye umfazi eGoli. Uma kabuyela ekhaya uhlala only for 3 days uyabuya uza ngapha. Kodwa imali uyayithumela le ekhaya. Kodwa uyazi ukuthi unkosikazi wami le noma ngingahlali naye. Kodwa respect should be observed. So isithembu nokuthi ukubamba abafazi akusinto asiyenzeli noma ubani noma ubuthingelingi ukuthi uthi uyafika athi nayi igirlfriend nawo nomfazi awukaloboli nokulobola sofuna wena ukubamba umntana abantu umbambelani wakakhiphi nenkomo ngoba phela lapho suke sowulwela inkomo zikamkhulu okanye zikagogo eziphumile zaya lapha kambatha ukuthi zingakuphuncuki bayingakhi namhlanje uthola abantu bayashada after 6 months ama divorce mawungabuka ama divorce ama stats kuma divorce abantu abamnyama high manje ngendlela emangazayo namhlanje bayalobola bambesana bayenza yonke into futhi ukuthi mina ngisebenza ngazo lezi zinto yabona so ngiyabona abantu bayafika bayakhala umfazi wami uhambile ngicela ukukhipha amalobolo sikafuna sidayisa indlu yini you understand ngoba manje objective siyashintsha sakuba yini imali umuntu makabona acabona ubani umbatha sizobonela isikhwama ukuthi hayi lo nyophila right lapha yani ukhohle ukuthi lento engaphakathi kuidlozi lakho nedlozi lakhe zizokwazi na ukambeliselana na ngoba phela ngeke ukuthi umuntu ohambule uthatha ihlanya lo muntu ohlanyayo stingray. Okay. Are you okay? No, my question again is that kwenzakalani ke mase wena ucabanga ukuthi okay mase ushona ke uzogana lo muntu futhi or uzohlala njalo noma lento bekafaka izizwe. Yes. Uganelane ngoba phela manje umsebenzi wakhe ngithi unezingane la ekhaya. Le ngane lezi nalomuzi kumshiye wona lo kumele aqhubeke awunakekele akhulise izingane lezi ayenze sure ukuthi nezingane ngendlela ubaba bekangiphathe ngazo nami ngizozikhulisa ngayo. Ngoba lento leyo ukuthi yazi inkinga yenu ukuthi first thing ezemqondo divorce. Yabona waba nomqondo ukuthi mawulotshola ushada waba nemqondo ukuthi divorce vele sewudivorceile. Okay. Because that leso lo moya loyo so instilile kuwena. Kodwa noma ungashona mandulo bowuthi mawushonile indoda ishonile umakoti ukukhulela khona lapha ekhaya. Kumele anakekele umamazala anakekela izingane zakabo undoda yakhe if izikhona nezingane zakhe. Lo muntu lapho sikabetheliwe awukho ukuthi umashona uyophakisha umthwalo yakho ubuyele ekhaya awubuyele ekhaya ngoba wakhithwa ekhaya ngokomthetho wakuhlanjwa ngonyongo ngapha wacatshwa ngenyongo ngithi wavuma wathi lo muzi ngizowumela ngophakamise ngowumise manje ngoba kasekho emhlabeni uyapi manje sowenza inkinga yokuthi lo munye umuntu ozomthola makulobola le inkomo kumele zibuyele lapha kule ndoda yakhe yokuqala mos azikwazi ukuthi ulotsholo kayithuka inkomo zingene kayithuka ekhaya kini bebabalekela lento leyo mandulo bewungeke uthola ama divorce bekumani ba separate umunye alale kule camera umunye alale ngapha kule camera for the sake of ingane. Ziningi inkinga esibhekene nazo. Yes mama chef. Gogo mina ngicela ukubuza ukuthi ukhulume ngamabutho izizwe. Yeah. Ngabe na amabutho nezizwe nomndawo into eyi1 noma into akusinto eyi1 ihlukile mama. Akusinto eyi1. Okay. Mhlambe mangabe ngithi ubaba angithi into ezakudala abantu bakudala bebaphuma from different countries beza eJozi bazosebenza then laba siyazi ukuthi okay ke Basotho ke maZulu libone banali dikampa tsabona so mangabe umkhulu na belonga ko kampong yaBasotho and bekuyibutho then uyashona meke shona ushiya umuzi wakhe and then mina isizukulu sakhe nyasala then meke buya esekevukile asazi ukuthi uvuswe yini mhlambe uthola ukuthi ngise kitchen mangithi ngizumuntu athi hello
nami ngiyaphendula izizwe or yini or ubonani umuntu ubonani Bona bye. It's the way. One izizwe amabutho nomndawo tehluke kakhulu. Hlukile. ubo yini Le yakhandwa ngithi mithi lekhandiwe. Eh. Obundawo umuntu o whatever wangaphandle umuntu umoya ophakame edlozini. So lento ayikhandwanga. Ngoba umndawo ngithi sometimes kuyakhonakala ukuthi ubaba wakho mhlawumbe bekane farm alima anemfuyo kukhona umuntu waseMozambique bekahlala khona lapha ekhaya amnakekelela bese lo muntu loyo wayenza ukuthi uthatha khona la ekhaya ushada la ekhaya manje lo muntu ingane lezi zakhe nalengane yala eLesotho kodwa yena lo baba lo kusiwa seLesotho waseMozambique ushada ingane yakini yaseLesotho manje lo muntu ikhaya kini futhi ingane izuze izizukulwane seziba negazi la kuphi lasengala ngaphandle sekukhandeka yini umndawo ngoba phela umuntu lo mangasekho emhlabeni makaphakama ngoba phela ngithi wagana la ekhaya manje sika umkhulu ngithi ngoba phela unezizukulu lapha kulamuzi uyakwazi ukuvuka njengomoya ukuthola lo muntu lo vele ekhaya kubo bebanayo imimoya yokulapha so naye makavuka thothi le mimoya yokulapha azange ayisebenzise la emhlabeni ngoba phela bekabhizi ayenzani anaka imfuyo nefarm so manje makavuka uvuka kwizizukulwane sala ekhaya uvuka ngobundawo. okay So wena lesithunzi osibonayo ngeke ngiphendule lapha akazi ubonayo mhlambe ekhaya kini kunesipoko. Okay, I think isisazoba namandawo amaningi emhlabeni. Ya phela ngithi the more kuba nama breed mixed Yeah. breed nabantu bangaphandle ila khandeka khona yonke manje lemimoya thothi omunye umuntu athi marathina singabezulu thina senza amakhosi ubundawo asibenzi thina yes awubenzi mara uthothi lapha ekhaya kini sekunegazi laxuba nomuntu wangaphandle sekunezizukulu ezakhulelwa umuntu wakuphi wangaphandle manje angeke mhlawumbe ungaqubuka ubundawo lapho ngoba bizophakama ngoba ibloodline manje seyidriftile manje sekukhona manje umuntu okhuluma isichichewa nina nikhuluma isiZulu. You understand manje idlozi leli lesichichewa nakini elikhona ngoba phela manje sika umkhulu wale izukulu. Okay. This is the last one, Tabula, then we close because you're still coming back for part 2. And Izilwane. Izilwane. Hey. Mawukhuluma ngezilwane ukhuluma ngezilwane inkomo imbuzi amabhubezi ukhuluma ngezilwane lezi zobunya. Ngikhuluma ngezilwane zenu. Hayi inkomo zami. You know exactly what I'm talking about. Yakuzama ukutribula. Ungangitribula. Uzama ukutribula ngithi. Manje lento loyithintayo manje into very sensitive kakhulu. Ivana na amabutho nezizwe but ubonile ukuthi angijulanga ngikhipha ke imfihlo just nje brief yokuthi abantu they understand ukuthi lento dikhona za exist nezilwane zikhona za exist amkhulu kunezilwane zemvelo angikhuluma ngobhubezi ngani kunezilwane zemvelo ezazikhona vele mandulo lezo zikhona zihlala egangeni zihlala emqolombeni you understand lezi ezidaliwe lezo kodwa siyakwazi ukuthi ukusizilande sizicele sizithathe sizifuye kungako thola mandulo okhokho bebakwazi ukuthi imfuyo yabo iyaziphumela iyazibuyela kodwa wena uyiboni lento eziqhubayo awuyiboni lento eziqoqayo kodwa njalo kunenja ekhona la egcekeni kodwa awuyazi le njalo ukuthi iphila isimo bani namhlanje khona kusasa ayikho nini ebusuku ikhona nini nayikho emini ayikho ilolanga lonke ngoba inkomo azikho kodwa mawuthi uyayibheka naye le nenkomo ihleli nenkomo kanje ngesikhathi sokubuya ihamba phambili Lenja le. inje igate malivuliwe uzwa ngayo le nje khonkotha ukuthi vela malivulana igate sasikhona manje uyayibheka umuntu uyayibheka le nje ubona inja wena kanti awazi ukuthi umkhulu lento le umkhovu kanye utikoloshi uphila ina form yenje mawuthi ayibheka imfuyo la ekhaya izala nga2 azifi bese kube khona izilwane ezinye ezikhandwayo izipoki kena otikoloshi zonke lezo izilwane ezikhandwayo khona ezikhandelwa ukuthi ziphazamise impilo zabantu khona ezikhandelwa ukuthi zikwazi ukuqinisa ekhaya khona ezikhandelwa ukuthi ziphakamise inhlanhla khona ezikhandelwa ukuthi zithwalise abantu
khona Iy'lwane. iy'lwane. Isilwane ukhumbule isilwane ukhumbule lento lena iyenza umathuma sabele. Ifana njengenje inja masoyitrainile uyakwazi ukuyithuma ukuthi iyokulandela leya methe. Uyayilanda. Ngoba phela manje soyenzeni soyitrainile wena wa-indoctrinate ngendlela yakho. Nesilwane sinjalo isilwane mawusikhanda usivusa uyasitshela ukuthi usikhandela ukuthi siyongena kulo muntu siphile nalo muntu simndlondlobalise ngesimo semali. So iy'lwane zihlukahlukene kuney'nhlobo eziningi zey'lwane nabotikoloshi kunemikhovu kuney'poki kunezinye iy'lwane ongekho ziqonde half human half zebra or ini kuya ngokuthi isikhandwe kanjani nezinto ezifakiwe lapha phakathi. So wena njengomkhandwaso asikujikeli at times. Mkhulu angithi phela into Because nento uqeda ukuthi ziningi iy'lwane. Yeah. Ziyacelwa. Yeah. Ezinye emqolombeni. Ibile I want you to tell me yini umqolombo but not now. Yeah. Uthi ziyacelwa then Yeah. zize. Yeah. So ngifuna ukwazi ukuthi akwenzakala ukuthi zikujikele wena as i-owner yazo. Because uzobe ucela iy'lwane ey'hlukahlukeneyo. Ukhumbule into eyodwa into nento inomthetho. Angithi let's say sewunomfazi ekhaya uyazi ukuthi mawubuya etohweni lakho uyazi ukuthi uyazi habit yakho ukuthi mawufika uzofuna ikhofi. So uyazi as soon as ungena ubeka amanzi ukukhandela ikhofi. By the time uqeda ukushintsha uyazi ukuthi sikavulile amanzi lapho imali yogesi. Bese akunika yini ikhofi lakho. Mawuqeda ikhofi lakho uyahamba uyogesi. Mawubuya uyazi uyahlala uyaxoxa bese ukudla kuserved. You understand? So lento lesekuba yi-pattern yempilo yakho. So nasi isilwane uyazi ukuthi sifunani ngoba ayikho into ozoyivusa emhlabeni kungabi nesivumelwano. Niyavumelana, it's a give and take situation. Ngoba lento lena ayimele iphile phela. Manje ngendlela bekumele iphile ngayo isayiphile le mpilo. Seyiphile impilo yakho wena ufuna ukuthi iyiphile. Mayikutshela ukuthi namhlanje ngifuna ungiphakele amasi. Kodwa wafaka iSmirnoff. Oh namhlanje ize kutshela ukuthi namhlanje sifuna iSmirnoff kuwena. Namhlanje sifuna usosela inyama. Okay, dabuluba. You understand? Iyakutshela anti yena uyadla uyaphuza uyabhema. So nayo kumele idle iphuza. And iy'lwane kakhulu iy'lwane zithanda utshwala. Manje sesizoba ngiwine mina nawe. Awubangi. Ngi-right. Awubangi. Angithi phela wena unobakho naye inobayo. But Kungakho uzobona kwesinye isikhathi kube khona utshwala obuhlalayo. Kodwa lo tshwala loba buvulwa kodwa buyazehlela. hey, dabula. Kube khona isitsha la kufakwa khona ugoloko nani kodwa lo tshwala buyaphela kodwa wazi ukuthi yini ebuphuzayo. Uthola umuntu makaphuza unamakhapha ayi-2 kunekhapha ehleli la kunekhapha lakhe la. Yena uphuza la kodwa lapha akaphuzi kodwa umana refill lapha. Let's give the matches a chance. But before we So can we go understand ukuthi iy'lwane ehlukahlukene. Khona imikhovu yendalo le yakudala bephila namanje isasekhona kodwa manje imfihlo. You understand ile uyakwazi ukuyibamba uxoxe nayo iyashayana inkinga yayo. Iyayithela induku. Mawubuya le bhetala emsamo emazambaneni ubuya le bhetala emsamba yazi ebhetala emsamba ubuye uzijabulisa nomuntu wakho awuyi lapha. Le jini oyifakile nebhandi olifakile lihlubula manje second. Okay, Dabul, hold on there. I hope you are still having fun with us. Mayikutshela mkhulu ukuthi wena awukwazi kuba away for more than 3 days. Awukwazi. Okay. Hamba more than 3 days isalkaka. Hold on now. Hold on. Let me run this show. Thank you. Let me come back here. As I always say, you take what works for you. The aim is to learn and then decide. The munchies that are watching us at home, that goes to you as well. Then now, 3 munchies want to ask questions on this one. We are closing this now. Please go to the microphone. You're not listening to you. Lezi zibhogi, lezi zilwane, zifuna ukusetshenzwa. And it's a lot, like Dabula. Mkhulu, yazi zini lento lezi. Anyone who wants to ask questions? just go there. Ziwumsebenzi ngoba phela ingane zakho lezi. Ngoba ziyakuphilela ngithi.
lethe umuntu ulahlekelwe yinto yize zizophuma zoyifuna lento leyo uza neskipa sakhe sinensila lethe ekhaya ugqekezelwe ngithi woza nesihlabathi sasekhaya kuphela bafuna nethi nje iphunga lalelo jaridi lento bazoyizingela baze bayithole uyazibona ukuthi zisebenza kanjani manje makukhona ingozi ezayo izona ezikaletha kuqala ukuthi mamela kunengozi ezayo so kunabantu abayenza kanje ngegama lakho bese zikutshela ukuthi thina yiyekele thina sizoyilwa thina siselofu manje le nto lezi njengoba zikusebenzela kanje mawunebhizinisi zakundlondlobalisa ebhizinisini lakho. Thank you. Questions? Manje uyabona ukuthi nawe kumele ukwazi ukuzinakekela ngoba nazo zakunakekela. Izumsebenzi kodwa. Khona ezilala nayo khona ezingalalani. Izumsebenzi Shem, I'm sorry. Izumsebenzi. Questions and the second Hello, one. Munchies. Hello, Munchies. The third one, just hold on, the third munch there. Akekho phela mina ngi-explain kungabi nombuzo. Hayi. Mara izumsebenzi. Lula by Lula for Lula. Can I ask? Yeah, KG, you can stand there and ask a question as well. Giving away, yes, my dear. Hi, Munchies again. Thokoza Gogo. Amen mkhulu. Gogo mina bengicela ukubuza hore hane live show iqala there was something that was said and I wanted to understand hore so is it ijwalo vele or khona le kore a re sebetse ka o tshwana kere Yeah. a le sebetse ka o tshwana. Yebo. So ne ke batla go botsa hore mkhulu o ritse hore ne ba bua ka No, I'm going to cut you. It's fine, itabuza. No, it's not allowed. No. We are not discussing other guests. We are working on this show. Thank you so much. Okay. Or yazi ngabe uhlaniphile ngokungamelanga uquote umkhulu ukuthi uthe bekumele uhlabe straight esikhonkwaneni. No. Okay, We my need to question respect is, other guests as well. Yes. my question is, as much as we know Uguti animals are part of us as human species, as species. Yeah. So, ngifuna ukwazi as umlaphi wendabuko. Yeah. Hence, you said some of the animals started from the wild and you use them ukanda, whatever that you kanda. So, ilimaza kangakanani imvelo yethu lento yenziwayo. Yeah. Ne? The impact that it does. And I don't know, but I think Mandulo, like Ijuba. Nithini Ijuba? Yeah, it have. Remember, Ijuba belisetshenziswa from Mandulo, especially with a person who has epilepsy. Ne? Ngifuna ukwazi ukuthi okwamanje lokho kusenziwa yini na, ne? And then naloko kugula kusa infecta kanjani environment yethu masise sisebenzisa ama animals ukulapha abantu. I don't know yazwakala. Hayi ukuzwini. Okay. Ungizwe kahle ubunyango obungoma buchintshi mkhulu. Ngeke buchintshe. Indlela yokulapha ngalapha ngendlela yami ehlukile nawe ohlala lapha ngendlela yakhe ehlukile ngoba amadlozi asiphetha wafana asebenza ngokungafani kodwa le ndlela bekulatshwa ngayo mandulo namanje kusalatshwa ngayo sekukuthi nje manje isikhathi sesachinja izizwe lezi bezikhandwa mandulo namabutho namanje zisakhandwa ngaleyo ndlela ayikho into echinchile into ekhona ukuthi ziba sengathi izinto ezintsha kuthina ngoba we've been so drifted away from yona yonke lento leyo we've been sold a lie we've been indoctrinated ukuthi thina kumele silahle isintu sethu sihambe sothandaza omunye umuntu bambethelele esiphambanweni ongamazi manje lezi zinto mazibuya kuthina manje thina sizithatha sizibuyisa kunina nikini kuba sengathi izinto ezintsha kanti akuzona izinto ezintsha nezinyamazane kudala zisebenziswa umuntu mafuna isithunzi uyazi ukuthi ngizokwenzela example uyazi ukuthi mafuna ukuthi ungabhekeki isitha sakahlana naso ngamehlo sibaleke kumele uthole ikhanda lemamba kulento ozoyikhanda ikhanda lemamba kumele libe khona ngoba lento mayikubheka ukuthi uyabaleka ubalekisa amehlo ngoba ayibhekeki inalisi aura yayo nebhubezi uhlanganise nezinye inyamazana you understand so lento lena ay affect indawo ukuthi ilwane ziyaphela yonke ziphela ngabe bezithiwa ziyaphela ngabe ningakho nidla inyama why inkomo zingapheli
Bayingakho abazingela iSpringbok. Ayisidli. Uyasidla. Kodwa ayi-affect indawo. So the very same question that you are posing to me, you are supposed to ask nalabo abazingelayo, abelungu, abantu abamnyama, ubabuza ukuthi lento i-affecta kanjani ngoba nawe bayakudayisela uyadla. Bese nawe ngithi uyayofisha lapho ukubamba ifish inhlanzi. Nenhlanzi iyasebenza ngithi umuntu makafa uhlangothi ane-stroke, ziyathathwa le inhlanzi lezi ezihlukahlukene, zigaywe, zibe insizi, zifakwe kulomuntu lona. Manje zonke le ilwane masingasebenzisi uzocabanga ukuthi sizophela, chuda ngeke nilapheke. Hey, wakhuluma uzongithuka manje idokotela Dabululuva. Okay, ke botsa gore ha o utlwana le motho ne and then ha o utlwana le motho o le boyfriend and girlfriend I see lenyala I see let's next. Yeah. And then mama o motho o tlhokofetse. Yeah. Always wena go betse ko bona o tla ko wena go bolela go ene o batla dijo. Ko wena dijo. Make sure gore ha o phegile o ska tlhatswa bo dipitsa di tlogela di le fail. Maybe di tlhatswe the next day. Like make sure gore dijo di dula di le teng go ska ba dry mo ntlong. Yeah. O tlela wena hayi ko ngwaneng wa hae. Yeah. E etsa keng ntho eo? Umbuzo omuhle yenzeka kakhulu ebantwini abaningi. Yazi kuyenzakalani? Uthotho omunye umuntu umqondo wakhe ubusy inewe yokuthi noma lela thonga kasakwazi ukubona ukuthi nawo ugogo wakhe ufikile. Ngoba yena uhlala dakiwe, phuza utshwala too much. Uyabhema ama-drugs, ubhema whatever, uhlala intoxicated and ignorant. So lo muntu loyo makalele akanandaba lamaphupho. Noma bafiya kuye bamtshela ukuthi bafunana akanandaba lo muntu ignorant. Manje baza kumuntu oseduzane naye. Abazokwazi ukuthi yena uzokwazi ukundlulisa imessage kule ngane yabo. Not ukuthi baza kuwe ngoba wena kumele ushade nayo nengane yakho. Cha, bayabona ukuthi useduzane naye. And bayabona ukuthi wena ngakwazi ukumamela ngoba thina kasasimameli manje. And masimshaya sizoshaya kwasanawe ngoba nawe uzohlupheka. Kungakho athini athi ukudla kungapheli la ekhaya. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi kumele imali lena isebenzise ngendlela eyiyona. Ngoba imali lena bamnika yona umntanakhe akayisebenzisi ngendlela erayini mhlawumbe uthenga bomahosha ubheja amantombazana wenzani. Usebenzisa imali yabo wrong. So wena umsebenzi wakho nje ukundlulisa umessage kuyena. Ukuthi yena uyenzani? Akusidoko eligayelwe wena lelo. Ukuthi izitsha afike kuwakutshela ukuthi izitsha la ekhaya aziwashwa ebusuku ziwashwa ekseni. Isiko lasilakhala kubo, umuzi nomuzi unesiko lawo. You understand? Umuzi nomuzi unendlela yabo yokwenza izinto. So leyo angeke ngiyiphikise ngithi ubunungu omunye umuntu uzothi hey ayibunungu lo kuzoba namaphela kuzoba nani. You understand? Khona ufana nje ukuthi inkomo khona bayihlabela phakathi esibayeni khona bayihlabela ngaphandle. Khona bayihlabela egate khona bayihlabilele khona bayihlaba imili. So uyabona ukuthi umuzi nomuzi unendlela yawo ukwenza izinto. So leyo ngeke siyiphikise ukuthi i-right or i-wrong ibona abazi. Thina nje wena mabaza kuwe no bangakutshela ukuthi tshela lo muntu kusasa ufuna ukuya endaweni esoso angayi kunengozi yomvelele. Umsebenzi wakho ukuthi uyenzeni umtshele. Mawungamtshelanga wathola le ngozi unombezo uyodla wena. Thank you. On that note, I hope you are still having fun. I want to give away a gift. Then I'm closing the show. We're going to the last segment of the show. Unfortunately, your question, you can hold it. You will ask it on the next segment. I'm sure he's tired, Umganon. Ngiyamona namhlanje ufake i-album. Awasemahle wasangichaza ngathi Durban July. On that note, before I move, Wasebukhosini phela lawo. I've got my friend here, Avuyile. It's his birthday, guys. Avuyile, all the way from Cape Town. And he is an entrepreneur. Do we call it like that, ne? He produces perfumes. He once sent me a gift on the show on my birthday. Yes. So he is here all the way from Cape Town. He brought some perfumes, guys. Let's support each other. If you want to know more, please, after the show, you can talk to him. Maybe you can run a business now because a business is not. But what we do, we go far. Kufana meet. Sihamba sithi siyofuna imithi kwezinye indawo. Sishiya i-country yethu. And what he was saying is true. Our country is rich. Makuziwa kwezokumbiwa phansi. We are very rich, guys. We are very rich. You understand? It's just that sometimes we can't purify those things like gold, silver, elala, but we take it
outside because the people who can purify it, they are not here. Outside. So guys, here is the perfume. It's 200 rand. I'm going to give away 2 now. Then the rest you can ask. And I'm going to sell as well. I decided to join a business. Guys, demand me. So what's happening now, I've got Accelerate, of course, here today. Oh, and Isalwa Sendota today said 10 books. As I told you guys, we are going to schools for our Mandela Day, and Images and Thoughts is registered with Social Development. You can check it. Guys, I do things in Ndlela. Maybe it's because of some of the works that I do. So yes. Accelerate is here as well. Do you want to ask them a question? To give away this. Oh, he's so excited, he will do that, it's fine. I know he likes it. Yeah, so yes, you will ask a question to give away this, and then I'm gonna put this perfume here, whoever was gonna win, so everything is here. Oh. Aba uthi ngibuze kumbuzo. To give away, then we are closing the show, so that we do the last one. Let's do a chest. Let me give you a strength. No, I'm thinking ukuthi But you forgot to drink now. angiphuzile. No, you didn't. You just put it down. Ophuka leyo. Yes. Umbuzo uthi ukuwina le, this is an uncapped what wife ne? Yes. Na- Fiber. Yeah. Accelerate, yes. Yeah. Unaikipa, ina perfume, kosa watwati. I'm so proud of my culture. There's some writing about so proud of my culture. Yeah, I'm proud of my culture. I'm proud. Dabula, the people you ask a question are here. Please ask them the question. Umbuzo uthi kuma topic esiwaxoxile namhlanje umention one about izizwe ukuthi izizwe umention nje izizwe eziyi1 umention nje izizwe eziyi1 bese ungitshela ukuthi hayi manje ngibatshelile bese usho ukuthi le perfume la ngaphakathi isuka kuphi ibhalweni ibox la khona ngaphandle bese usho nesponsor. Dabula, okay, choose one. The hands. And then we're closing the show now. Okay, choose one. Choose one. Choose wena baboy one. Yeah, choose umuntu oyi1 ufuna phendule. Yeah, chuthi babonile ukuthi ukopele mina ngamasiba. Gogo, Amen mkhulu. to answer your question, ukuthi sitso izizwe. Yeah. I must just name one. Yeah. Tse nna ke di understandileng ne. Yeah. Tse ngkhatlileng Yeah. ke izizwe tse kgona tsa le mabutho tse katang Jared Yes. ne. So Zokubethela. zokubethela Yeah. zokukhanda Yeah. amabutho ke tlo araba ntho tse ithutse engwa wa ibutsisa Yeah. amabutho lawa ke a o kata motse but the way nna ke understandang izizwe tse tsamang le mabutho ao they are also to hear Yeah. the neighbors when they plan the way I understood you. Yeah. So when it comes to the perfume, it's a I love my culture, or it's saying I love something. proud of my I'm culture. proud of my culture. Amen. That's my answer. Good Thank girl, you. my girl. On that note, it's a wrap and goodbye for now. See you now. Thank you. You're walking away.